Lesi-ke isigcawu sesikhombisa sencwadi ebhalwe uLungisani Mavundla esihloko sithi uKhabazela. Kubuza lensizwa ingapholisi maseko. UMkhize ubaba kaZenzele noHlanganani. Mlamu wami uMakhuzwayo ebhekisa kuKhabazela. Lona uNtusi owakwaSibisi bonke. Ulaphaya ngaphesheya kwaseMakhasaneni. Athule. Oh. Cha ngiyajabula ukwazi Mathula. Sodoma. Hayi njengoba seshilo. Mina ngiwumkhize uyise wabo abafana lapha. Uthule nje uNtusi ukhungathekile. Lento kayise wabafana seyiqala ukuzwakala ngenye indlela manje lapha kuyena. Sekusengazuthi uDingeni usho ngeyiphansi ukuthi-ke yena ungunina wabafana. Isongelane igulushelane lensizwa ngaphakathi kodwa yaswela intuba yokuveza lokhu kunganeliseki kwayo. Angene endlini uDingeni aqhubeke nabekwenza eshiya ngaphandle laba besilisa babili. Cha, ngiyezwa Ngonezi. Manje indoda ivelaphi ngoba siza kize ndawo nje kodwa hayi ngabe ngiyalumba uma ngingathi sengike ngakwelamela lapha ekuhlaleni. Ashaya isikhwehlelo Gabazela. Cha Ndabezetha uqinisile impela. Ngenxa yezimo ngiye ngaphoqeka ukuba ngiyozamela abatwana impilo eGoli. Nokho ke sekuyisikhashana nokho nginyamalele. Ngenxa ke yakho njalo futhi ukuthi impilo kwesinye isikhathi ayibi njengoba thina sifisa. Kodwa ke sengijabulela lokho ukuthi ekugcineni ngiphinde ngibuye ngizohlangana nomndeni wami ukuze ngikwazi ukuqhubeka la ngangigcine khona okuwukuwukhulisa phela. Athule uKhabazela ebheka le nsizwa ukuthi engabe imzwile yini, ikakhulukazi kuleli lokukhulisa umndeni. Cha, uyezwakala Khabazela. Khona kuyise elihle ukuba ingxenye yokukhula kwabantwana bakho. Ikakhulukazi njengoba bengabafana nje ukuze bathole isithombe esiyisona sobudoda. Uqinisile Sodoma. Umsebenzi wokukhulisa abantwana uba nzima. Ube mkhulu-ke futhi uma kuzoba ngowesifazane nje kuphela ozowenza. Yingakho kungelula ukuyekelela okaKhuzwayo ukuthi awuthwale yedwa lo mthwalo. Aphinde amuthi qulu ngeso efuna ukubona ukuthi uwutholile yini umyalezo. UNtusi akanasiqiniseko sokuthi lokhu akuzwayo yikona yini lokhu acabanga ukuthi uyakuzwa. UKhabazela ukhuluma ngokukhulisa umndeni aphinde akhulume ngokulekelelana nokaKhuzwayo ekukhuliseni. Kungabe lento isho ukuthini? Mkhize. Kuthatha yena futhi uSibiya. Angazi noma uDingeni ubeseke wakuthi fahla yini ngodaba lwami naye. Hhayi, akukuningi sesikuxoxile nonina wabatwana ngaphandle nje kwakho ukuthi siwukhulisa kanjani lo muzi ukuze uye phambili njengokwesifiso sikadadewabo kanye nomyalelo-ke nje womndeni wakubo kwaKhuzwayo wokuzobheka lo muzi waseMbo ke lokuqhubeka la udadewabo agijima wafike wakhathala khona. Ibindeke-ke manje le nsizwa yakwaSotobe emveni kwale nkulumo. Kodwa-ke phela ngiyaqonda Ndabezethu ukuthi njengoba bengingekho kungenzeka okaMnguni agcine sezenzele iy'hlobo nabangani phela naye ngelokuchitha isizungu kwazise naye uwumuntu uyaphila. Lokho-ke ngingakwemukela nje phela phezu kokuqonda ukuthi ingoba bengingekho. Njengoba sengikhona nje okwami ukuqoqa izibi ey'chithwe yimina ngiqhubeke ngakho umuzi kababa. Aqumbelane uSibiya. Mhlawumbe kuzofuneka ngihambe. Ake ngicele indlela wekhize ngesethembiso sokuthi mina nawe asigcinile ukubonana. Ngiyasola futhi ukuthi indlela zethu isazolokhu iphambana nje. Hhayi, ayikho inkinga Mathula. Inkinga seyingaqala nje uma iy'ndlela zethu zizophambanela lapha egcekeni likababa mkhulu. Iyawululaza phela umuzi lento yokuthi kuphume kungena abesilisa nje emzini wendoda uma ingekho. Angiphathi kuma isikhona. Yakhe isithombe esingesihle nje impela. Athule uSibiya engaphenduli. Amemeze ebhekise endlini le okukuyo kaKhuzwayo. Dingeni! Kuphazamisa uKhabazela. Kunjani usebenzise leli lokaKhuzwayo Sotobe ngoba leli lokumgagula linakho ukumlulaza limveze njengowesifazane oseyitshitshi kanti phela naye usekhulile. Ifuthelane lensizwa. Khabazela, ake ngithi nje ubukeka ungenaso nesincane isithombe sayo yonke lento okhuluma ngayo la. Futhi sengazi ukuthi ke kwabungozi nje bayo yonke lento wena ubone. Iphinde imemeze lensizwa. Dingeni, ngithe sebenzisa isibongo sikayise. Aphume uDingeni. Ujulukile. Kusho ukuthi uyabheka lapha ngaphakathi. Nazi izandla zigcwele inhlama yempuphu. Makhuzwayo, kulungile, qhubeka nokwenzayo mama. USibiya ubesefuna ukuvalelisa. Oh, yebo, cha. Uhambe kahle Sotobe. UMakhuzwayo emamatheka ngamahlonyana. Dingeni. UNtusi embuka ngamehla acwebileyo. Ungakhohlwa uyezwa. Kuzwakala isibibithwane ezwini kuye. Ngeke. Ngeke ngikhohlwe Sotobe. Ngeke neze. Dingeni. Seliqala ukuyedlezela kancane manje izwi kuSotobe. Wazi konke angithi. Ah, angithi Dingeni. Abheke phansi uDingeni ekhophozela. Yebo. Ngazi konke. Ngazi konke Mathula. Ngazi konke ndaba zethu. Ashaya isikhwehlelo uKabazela. Mhlawumbe kuzofanele uhambe manje Sotobe. Kuningi okusafanele mina nonina wabatwana sikuqedele. Leli ke yizwi lomnumzane osefuna ukusala ngokuthula emzini wakhe. Kulungile. Nisale kahle. Kuvalelisa uNtusi ehle ebheke ngasesangweni lothango olwalubuye ngamahlahla. Iyamkhathaza uKhabazela inkulumo yangasekugcineni yalaba babili. Izinkulumo zabo ziveza ubude bebanga esebelihambile okwenza kube nzima ukuthi uKhabazela afake eyakhe. Selilinye kuphela ithemba likaKhabazela lokubuyisana nezingane zakhe. Kungenjalo angayithola eseyinhlwa umtshingo nje ozoba umhambuma ungenasithunzi nesokuhlonishwa izingane. Imhluphe lento. Umndeni wakhe sekuyiwona kuphela asesele nawo. Wayevele engenabafowabo nodadewabo. Uma-ke kuzofika izihambi nje zezizwe zizomphuca lokho naye abesethembele kukho, kuyofanele athole iy'ndlela ey'sheshayo zokugudluza isiphazamiso. KwaMnguni. Konje uthe uhlala kuphi uSotobe? Umuzi wakubo wakhe laphaya ngaphesheya kweMakhasaneni Khiza. Eqhubeka nokubumba amadombolo lawa ayewenza. Oh, oya. Athule uMkhize. Yini ubaba ubuzela? Cha, bengibuza nje ntombi. Phela kuhle umntazi. Ukhabazela uSam lapha phambi komnyango. Amehle wagudlisa ukhalo elandela umzila lo oya ngakhona impela emakhasaneni. Ingqondo ikude, iyasabalala, ijubalale kokunye. Akhumbule amehlo abomvu awabone kumfana wakhe uZenzele ekuseni. Avele abone kahle ukuthi le ngane idinga uyise nonina. Kuzofanele enze noma yini ukuze uDingeni egcine unina walabatwana. Unabo abafowabo ubukeke insizwa ekhonze ukuyihambela yodwa nje. Hhayi, akanabo. Kodwa bakhona abazala bakhe ajwayele ukuhamba nabo nje abazalwa ubabakazi wakhe owelamana noyise. Oh. Akakathathi. Cha, akakathathi. Kodwa phela ngazi noma ngithi usazothatha noma ubesezothatha. Aphinde abheke phansi uDingeke. Athule uMkhize. Hayi, ake ngiphikelele ngasemfuleni. Ukhona ucelembo khona lapha egcekeni? Yebo ukhona, ukhona. UMakhuzwayo esukume uhosha phezulu ey'ntungweni emsamo emnikeza. Ngiyabuya Ngonelihle, ngiyabuya yeyeye. Aphume agudlutha ngeshona phansi emfuleni. Sekusemini yantambama, nezingane zesikole seyigcwele umgwaqo nezindlela ezahlukahlukene. Njengoba ezoshona phansi emfuleni nje uKhabazela, ulokhu ehlangane nazo. Uhlanganile nokuhlanganani kuhamba nabangani bakho akwangamsasela futhi kwedlula nje sengazuthi bahlangana nendoda angayazi. Uzohlangana naleli qulu nje futhi elizayo elihamba noZenzele uyayibuza ukuthi ingabe khona kuzokwenzakalani. Babingelela abafana abahamba noZenzele bedlule. UKhabazela noZenzele babukana emehlweni engekho okhipha igama. UZenzele umile lapha eceleni kwendlela, uqudule. Ekugcineni kubuze yena uMkhize. Kufundekile kodwa Khabazela. Cha. Akufundekanga phela. UZenzele eshebuyisa iy'nhlonze eqhubeka nendlela elandela abangani bakhe. Afuthelane kakhulu uKhabazela. Ehlisa umfula ozoya umkhiphele ezansi ngasemakhasaneni. Ekubuyeni kwakhe bese lithambeme ilanga, imizi eminingi seyivalela imfuyo. UKhabazela ubehudula umnyaba wey'ntungo abe ubophe ngomzungulu kubonakala nje ukuthi uxhozwe yiphisi uqobo lwalo. Ubephethe nomdlwane wenja athe uwuphiwe ngumsomi, umngani wakhe omdala adlule kwakhe. Engakahlali naphansi uthunywe wokuzenzele ngojeke wamahewa bebanda ephihla ingwebu ubona nje ukuthi ehle isiphundo ngeke uze usinike singaboni. Oh, ngiyabonga Khizi. Ukhona nje umama wakho lapho ngaphakathi? Ebuza ebhekise kumfana. Yebo ukhona baba. Kuphendula uZenzele embekela nesigqiki sokuhlala khona lapha phakathi negceke. Oh, hayi kulungeleke. Ehlala phansi eshaya lapha ejekeni. Ahlale eceleni kwakhe noZenzele. Phezulu emkhathini izinkonjane ezijwibeka ngokushintshana zakhe isinyokotho esihleliwe ngesikhathi amankankana aguje ngalokuyolala elandelana njalo eyoshona ezinkalweni.